Inkampani ehlinzeka ngamanzi iRand Water imemezele ukuthi isiphothulile umsebenzi wokulungisa esiphehlini manzi iZwartkopies kanti eKenhof kulindeleke uphothulwe namhlanje ebusuku. Izakhamuzi zikhala ngokungahlinzekwa ngamanzi ngesikhathi evaliwe. Today I was here at about 6 o'clock. Now I'm going back home. They must do something. Water tanks, where are they? Osomabhizinisi bathi ukuvalwa kwamanzi kunomthelelo omubi. Since ukuqala nje lesimo samanzi ibhizinisi benzima ezuyabona kunabantu esaluni ngendaba leyamanzi. So sinokuhamba siwafuna amanzi la siwathola khona abanye bayazidayisela bathi ibhakede lingaba u20 siyathenga ngoba sina choice. Inkampani ehlinzeka ngamanzi ithi nakuba liqhubeka uhlelo lokulungisa ingqalasizinda eziphehlini manzi kodwa ezinye izindawo seziqalile ukuthola amanzi. Izindawo zaseBerea, Forest Hill, Yeoville, Parktown naseJohannesburg CBD seziqalile ukuthola amanzi noma esaphuma kancane. Kodwa kulindeleke umthamo wamanzi ofanele kulezi zinsuku ezimbili ezizayo. Umsebenzi wase-Eikenhof uzophothulwa ngo-9 kuSihlwa namhlanje. Izindawo eziningi ezithola amanzi kulesi siphehle sase-Eikenhof okubalwa kuzo iRoodepoort, iRandburg, iSoweto azikabi nawo amanzi okwamanje. Uhlelo lokulungisa ngokugcwele esiphehlini zamanzi kulindeleke liphothulwe kusasa.